Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibingelelo eshidile imhlopho MC Polobas uandile wabangcobo. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba nanangu uMantshangase kanye nokaMasango, amakhosikazi aziwa kakhulu ngomusa nokuthando nokunakekela okuyisimanga esigodlweni esikhulu kwaMhlaba uyalingana. Namhlanje bathe cha bazoyifikela bona mathupha qathatha kwaSiyaviva TV1 bezotshena umhlaba wonke ukuthi akunanzila yahlala emzimbeni impilo yakho yonke, futhi ubuhlungu abusoze baphela, kodwa kunesikhathi lapho khona ekufanele wamukele ukuthi isosha nesosha lifele emsebenzini wabo. Uzokhumbula ke mawubuka laba mbukeli ngasekhaya labo mama ukuthi mhlawumbe uyabazi kanjani na ubabona kakhulu emavidweni kaDokotela omkhulu uDokotela uSKHUKHULA. Udokotela ke uSKHUKHULA ngekho ungazi ukuthi usethe uNkulunkulu wamkhumbula esikhathini esesithe ukuba sijana kwa ukuthi siyahlukana kunoma kuhlukana ke umphefumulo nenyama, kodwa labo mama balokho behlele ethembeni lokuthi banezibopho nezivumelwano ababanazo nendoda yabo ebeyinyanga eyazi umhlaba wonke nenyanga enamandla ngendlela eyisimanga. Bathi ke mapholo bacha namhlanje sifikile mfana kithi sizotshena izwe lonke ukuthi mpandu yababa, mpandu muncu, mpandu mnandi, mpandu yashisa, mpandu yabanda, thina sithi mpandu yaphilisa. Ngoba lapha kwaSKHUKHULA ethi indoda yayikwenza kwenzeke abantu bevuke bephilile, bephume emacaleni, bedlondlobanishe emabhizinisini. Kodwa konke lokho abantu abazi ukuthi owethu umnyeni wethu wayenomqondo okhaliphile, kodwa akukho ayekwenze hamba yedwa. Okuningi wayekwazi ukuthi ethi weMantshangase ake sibuyele ngapha ekhoneni, wekaMasango ake sibuyele ngapha ekhoneni. Kunento engifuna sithi masiyenza sobabili bese lo yamuntu ofike la ekhaya ozoshiya uNtsumbuyane ozoba isinkwa sezingane zethu, kodwa hambe naye ayokwenza omunye uNtsumbuyane. Bathi bagaranta ngento yenhlanhla, bathi bagaranta ngento yecala, bathi bagaranta ngakho kuningi njengoba nazi ukuthi isona sigodle saziwa ngo-number 1, u-number 2 no-number 3. Kodwa namhlanje bazozikhulumela bona ukuthi sonke lesi sikhathi bebenzani, bebanjwe yini. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu umehanjelo kuba naleso sikhathi asizilayo. Ngokwami ke bengazi ukuthi lamakhosikazi aqeqeshiwe futhi avuthiwe ngomuthi, kodwa akulula ukuthi asengazibambele esigodlweni somyeni wabo ngoba bebesazilile. Bazosicaphulela ukuthi kufika kanjani ekutheni namhlanje sebeyazibambela. Mhlambe before sifike lapho singakafiki kulolo udaba sizoke siqale ekuthenini ngamunye azithule abingelele nabantu. Boma wami ngiyanibingelela futhi ngiyanamukela kuSiyaviva TV1 njengodokotela, ngoba awukwazi ukuba umfundi, awukwazi ukugana umfundisi uqeda ungabe umama umfundisi. Nani nivuthwe ngokuphelele njoba beni bantu abathanda inyanga, nani nithanda ngendlela eyisimanga futhi nenza okuningi nayo. Ibingathi thwasisa umuntu wangaphandle kodwa nina niqeqeshwe ngokuphelele nikufundishe ekamerweni. Right. Mhlawumbe manje ngasixoxela la Mantshangase. Ningobani nina? Yebo ndaba ezitha njengoba usukhulumile nje baba. Mina nguMantshangase, ngiganele kwaThabethe kwaMhlaba uyalingana esigodlweni sikababa uSKHUKHULA. Unkosikazi wakhe olandela oqala ngoba oqala wenda njengamanje umamkhulu. Mina umamkhulu okhona ekhaya. Yebo. Kodwa nje basizakala omama bonke sebevuthiwe, sebekwazi konke okwenziwayo uMantshangase behlele kwenze ekhaya. Okay. Ngiyazi ukuthi awedwa indoda lena ebithelile kakhulu, noma singeke singene kakhulu lapho sizongena empandeni namhlanje ngoba namhlanje seniphumela obala eshashalazini ukuthi kuningi benikwazi. KwaMasango ngikuphi ithuba nawe uphefumule ubingelela abantu emakhaya. Yebo wabukeli sanibonani. uMasango lona uNdluncane uhamba noNdlunkulu njengoba sila size ukuzokhuthaza isigodlo sikamkhulu uSKHUKHULA ukuthi azikho izimpande esingazazi. Ngisho ecashile, ngisho zingathini izithini, kodwa siyadlondlobala ngazo. Ngisho ngafika kuthiwa unani
ngisho ukuthi ummeli somile la iyajika imoto iphenduka ibheke phezulu sishaya ngempande umanqoba usikelele jikelelo wonke iyathokozisa kakhulu lento yokuthi bomama beninduku ehlele emqubeni ngale inkathi thina siyinika ukuthi nizilile nisezinhlungweni kodwa nilokho enisho ukuthi la ngalinye sozibamba iqini induku zesoka lethu mhlambe manje ngasema ungasicathulisa nje kukuphi esigodlweni sikaDokotela SKHUKHULA lapha enisebenza khona esigodlweni sikaDokotela babo SKHUKHULA lapho sisebenza khona kukwasikemelele emakhanisi esigodlweni sikababa SKHUKHULA bakuthabethe mufuna nje igama lika Thabethe noma ufuna kwaSKHUKHULA ngisho ingane encane ikukhombisa ekhaya awuduki mosungenile nje wadlula ibhambanana ufike kwaSikemelele uthi ufuna kwaSKHUKHULA wonke umuntu akwazi kaSKHUKHULA uDokotela SKHUKHULA waziwa kakhulu boma wami ngomsebenzi obucayi nomsebenzi ojulile ephinda aziwa futhi ngomsebenzi obunandi nje ake siqale ngale mnandi sikhulume ngento yenhlanhla niphethe nanto yenhlanhla nje obisoka leli laliphethe into enzima kangaka yebo ndaba ezitha mawukhuluma ngenhlanhla ukhuluma ngenhlanhla siphethe inhlanga zenhlanhla zihamba siyabaqhuma siyabageza sibanika inhlanga mase kuza ngaseigabeni zaseyinambeni siyabanika zonke inamba kusukela ku number 1 kuya ku number 2 unumber 3 sihlonipha amazwi omyeni wethu ngoba wathi asimo uyabona ukuthi isisindo sakhona sikakafanele so lalela yena mase vuma ukuthi siwenze unumber 3 soqhubeka nawo siwenze okay uzothi omunye umuntu mhlambe nabo oqala noma nibalwa nevela kancane labantu abathanda umuntu owashiya into ebingathusa umakhelwane noma ithuse nomuntu okude kangakanani ukuthi kungani isoka leni noma ningezokhipha imfihlo zonke kodwa kungani uDokotela SKHUKHULA enyangeni zikhona kuleminyaka yama 2000 esakwazi ukuphakamisa noma yini eyanenza nina namfihla endumbeni yakhe namhlanje lesithole nabo ubunyoni ngokuphuma kubafazi bakhe SKHUKHULA yebo ndaba ezitha okwenza kakhulu ukuthi sibe kubaba ngenhlonipho simbeke emphemweni wendumba yakhe wathi wenzela ukuthi isithunzi sakhe sihlezi sihleli sigadekile anganyamalala emndenini wakhe noma ebuya abuye kahle indlela ahleli ngayo iphephile kufika thina kuphela somndeni sikhulume naye asitshele lokho asitshela khona omunye umuntu akavumelekile ukusondela ngaphandle kwezigulane zakhe izona ezivumelekile ukuthi zikhulume naye zibike yonke imisebenzi yakhe ithatha inhlanhla kuyiqiniso yini lapha kaMasango ukuthi nanoma umuntu umuntu ofikile manizomsiza esigodlweni animdedele ngayanga koxhawula kuSKHUKHULA elibeni lakhe akwenzeki impela baba uma ngabe seqediwe umsebenzi wakhe ngisho athi uzovuka hambe ekseni noma mhlambe usemsebenzini uyashesha ukungena sinangentatha siyakhona ukuthi umuntu simsize akhuma ukuthiwa unento yakhe yokuhamba eyinqole yomlilo uyakhona simkhiphe ahambe kodwa ngaphandle kokube ahambe singena lapha kuSKHUKHULA ambone ngamehlo kune flame lapha yesithombe sakhe esikhombisa ukuthi umuntu esowadlula kodwa ngokomoya ukhona uyasebenza ebese ke ehamba okay uzothi omunye umuntu mina boma wami ngiyafuna ukuzokwenza lento enhlanhla senithilo ukuthi number 1 niyawenza number 2 niyawenza number 3 kodwa nisalinde indoda yenu ukuthi initshele ukuthi iyabona senivuthwa ngokwanele ukuthi ningawenza yini number 1 ake sixoxe number 1 noma ningezofaka kwinjula kodwa ngifuna ukuthi nihlukanisele ekuthenini number 1 nizonikeza umuntu amanzi noma nizomnikeza isigubhu noma nizomgcaba noma nizomgijimisa imarathon uyabona number 1 sisomnikeza isigubhu sokuqala senhlanhla ngohla lwezigubhu ezikhona lapha ekhaya njengoba bezintathu nje okwamanje sisebenzise ezimbili esokuqala isigubhu senhlanhla isigubhu eso 16000 mephethe uhalf wemali u8000
asithatha iphelele imali njengoba wayenza vele umkhulu uSikhukhula wethatha uhalf wemali imali e8000 mase umsebenzi usuhamba kahle abuye umuntu azobeka omunye u8 asho ukuthi ngiyabonga ekhaya kaSikhukhula izinto zami zonke ihamba kahle na uhalf wenu wasala inkomo yasalayo abanye baze bayibeka izidlule nakuleyo ngokubona imisebenzi wayo indlela ekhuphuke ngayo ngezinga layo belikuyo. Umuntu ozofisa kaMasango ukuza kunina nizomlekelela ngethalente elihle enalishiyelo umkhonyana wenu nelenzela abantu imihla namalanga ngoba siyababona abantu beqhubeka befika abanye beshiya inkomo abanye banikeza izinto ezamafurniture abanye banika into ezokugqoka kanjalo bethi bayajabula ngenxa yomsebenzi omuhle niwenzayo. Ake usiphi inombolo esingayifonela uma sifuna ukuze ekhaya? Nansi inombolo 072 37 88 555. Awuyiphinde? 072 37 88 555. Nakanjani lapho uzonithola umuntu ofuna usizo? Yebo. Semuzwile ku number 1 enqoba ngawo and omunye umuntu uthi vele number 1 iyona into efanele siyoqala kuyona. Kodwa khona ukuthi mina nginamandla mhlawumbe ngaphezulu kwa 16000. Ngiyafuna ukungena ngigamanxe kunombolo 2 noma kunomunye wayilashwa yikhehla lisekhona lamshiyelo number 1 futhi umphilisa kahle kodwa namhlanje usezwile ukuthi nina bomama senithathe over unethembe elikhulu makuthatha umuntu owazi indoda yakhe isho kuthiwa ngabe ibhekele uthi ufuna ukuzobamba unombolo 2 sicathulise la manje ngase yini unombolo 2? Unombolo 2 isigubhu esisigaba sesibili esenziwa kuloya muzi kaSikhukhula. Lesigubhu esisigaba sesibili naso asinabo ubungozi. Isigubhu nje sihle kodwa sithi sesibachazele sithi sicela abantu abangasenasidingo sokuthi basafuna ukuthola abantwana. Okay. Kunejula thizeni la. Yebo ngoba kunokujula okukhona. Sona nje sinalo mehluko kuphela kodwa ubungozi nokuthi mhlambe umuntu asaba athi leso sigubhu ngizosishiya phi ngiyaqondana naleyo mbuzo enjalo besifonela abantu ukuthi lesigubhu lesimangizithatha ngeke nisibe ubungozi kubantwana mhlawumbe ukuthi ngiyahamba emhlabeni asibi nobungozi noma ngabe udlulile noma ngabe akasekho ekhaya ngeke basabe nokusibuyisa ekhaya laSikhukhula bangasithatha bazosibeka kodwa senzi lutho nokusimukisa nomfula bangasimukisa kodwa sona besikwenza sisuke kade silekelela ngokwebusiness ekhaya. Uthi wena manje ngase dokotela wami namhlanje othwele iziqu zika dokotela omkhulu udokotela uSikhukhula utshenizwe lonke likaMthandi ukuthi unombolo 1 isigubhu salapha ekhaya esingenamdante eminingi bese kodwa sikwazi ukufukula ukuthi ukwazi ukuthola leyo power uye phambili. Umuntu ophethe u8000 niyakwazi ukumnikeza lesi sigubhu noma engawuphethe u16000. Enye into oyivezayo la usuveza ukuthi unombolo 2 unazi injule ezithile kodwa ezingabulali umuntu ophilayo futhi ezingabulali umuntu ozophila kodwa umehluko ukuthi kubalekile ukuthi usithathe isinqumo wena sokuthi abantwana awusabafuni abazozalwa hayi osezelwe ozelwe uqhubeka iphilele kahle. Umehluko ukuthi ngeke wena usamthola omunye umntwana uma ukuthi usuthathe lo number 2 nakhona futhi ke uthi awukuveze kubantu ukuthi uma ukhuluma ngosigubhu number 1 nosigubhu number 2 ukhuluma ngezigubhu engenabo ubungozi uzothi omunye umuntu shuthu 3 unomngozi angifuni singene kakhulu ke lapho kodwa ngiyafuna ukuthi ushiye nento ethi aniwenzi mina ngenxa yokuthi yebo khona amandla akhona amakhulu kodwa ikhona nento ethi kuthi ngalomuntu onesibindi. Yebo ikhona baba into ukuthi ku number 3 kudingala umuntu onesibindi kodwa nawo mase sinikiwe amandla okuwenza hayi sizowenza mzobenzela abantu. Kuyiqiniso elingakanani ukuthi uSikhukhula isho nihlalele nje kanje wayendonsa ngendlebe enitshela ukuthi isho kuthiwa ngabe uhamba namhlanje kodwa emva kwesikhathi esithile uyobuya aphinda ayisebenzela azenzele umsebenzi wakhe ngecebo thizeni ayo lakha ngabe usebuyile yini nihamba naye yini noma
nigayidwa uyena onitshena ukuhlanganisana inani mhlambe neyibonakaliso noma kunendlela enixhumana ngayo emfihlwana yasekhaya ngoba phela siyakhumbula ukuthi abantu bebefika lapha bekwazi ukukhuluma nogogo babo kaSikhukhula ebasuse ngoba lendumba ayihlukene ebathatha abantu bayisele khona nje nyayile la umuntu ayolala khona xoxe nabantu bakubeze thayibu kwangathi uyena impela ududulo ngiyamkhumbula nje mhlawumbe mawungasicatshulisa lapho usivezele lesi sithombe sokuthi umyeni wenu ngabe uyena nonikhululile ukuthi sibambeleni manje ngoba nisazilile siyazi ukuthi beningasebenzi ngoba besisazilile besingasebenzi ubekhona omunye ubekomndeni ukuthi njengoba wayevele umuntu owayesebenza nathi akasimele njengoba sisazilile sisasesimweni sokuthi asihlambulukile ungene ezintombeni zomyeni wethu wasimela ke njengoba sesibonile manje sesikhululekile nangokomoya ngoba sesisebenza nje sekuhamba kahle yebo kuyiqiniso ukuthi umyeni wethu ukhona phakathi kwethu ngoba uzabe khona naphakathi kwabantu abayigulani zalapha ekhaya thina abaningi nje abantu abafikayo abalashwa lapha ekhaya benzela izinto bafike bethi uSikhukhula ade nathi ufike wathi akube ukuthi nokuthi bathi mase befikile hawu sesiyanibona manje yini la besinibonile ngalesa sikhathi sinoSikhukhula kwathiwa nango ozokusiza sesiyanibona bomakoti bala ekhaya la amasango kunento engiyithandile enike nangixoxela yona nengake ngayixoxelwa enye insizwa ngapha esikhothe ebilashwa lapha ekhaya ilashwa izandla zeni njengoba seniqalile nje ukwenza umsebenzi wekhehle ithi hayi mina ngafike laba ngabatshela ukuthi uSikhukhula ufika wathi mina ngibatshela bethatha amafutha asendaweni ewukuthi bewahlanganise nempushane esendaweni ewukuthi bengifakele la entweni yami bese ngihamba naye kuyimanje ngiphila kamnandi ikhona into enjalo ukuthi kufika umuntu athi ikhehla mina liyikhulumele kumina niyamphikisa yini umuntu osefike nitshena indaba ezimnandi kangaka ngoba basizakala ngakho lokho sikwazi baba ukumphikisa umuntu ushona phansi ngokwenyama okomoya uyaphila okunye sikuphatha ngezandla zethu kwayena uSikhukhula isuke sasikhombisa ukuthi yabona la ngisho balele bavuke ekseni bavuke bathi ngiphuphile yazi uSikhukhula ukuthi vele into esuke sisazo bayenza yona le abayiphuphile yakuzwa mina ngikuzwa kahle kakhulu Ningizimu Africa worldwide ngithi ngohlabe ngulawule emabandla kaMjobane kaNdaba enhla nasezantsi eMpumalanga nasentshonalanga isheninivu uqobo sukumani niyothola lolu uthando olungako libatshazwa abantu kwaMhlaba uyalingana nithi hayi niyalaphana nje kwasikhomelele umuntu engahamba ezebheke enduma ngithi awusuka madoda kodwa khona ligama elisho ngalo le ndoda lena ithi hayi yabona masufike lapha enduma khona na amakhanisi emakhanisi uyabona suka uzobafica labo mama kuyibona abatetazela nethi nakho konke kodwa futhi khwithi mabezokwenzela into hawu indoda kadila isingena nabafazi bayo kwesinye isigodlo sesibili isiphuma isiphethe into yokulapha umuntu idide lento ukuthi kunento ethinta labafazi ukuze kwakheke into ethile ngiyazi ngene ikhiphe zonke imfihlo la kodwa iqiniso lithi nina nemfihlo eningi loSikhukhula nina too much imfihlo abantu abasondele ma bezosizakala bakhuthazeni bezwe basondele baba abantu babantu bezitha njengoba sikhona nje sizosho ukuthi abantu abasondele lapha ekhaya seyishaya inkinga amacala ayikho umuntu ongazi ukuthi lapha ekhaya kaSikhukhula amacala wabhekwa awusuka amacala wabhekwa siyazi ukuthi sinamacala angisho ukuthi ngiyaqhuquzela ukuthi abantu benza into ezimbi benza amacala ngoba bethi beze bazoze ekhaya likaSikhukhula bazosula amacala kodwa ngiyazi ukuthi bakhona abantu abambethwa amacala nangokungemthetho anzima futhi lapha ekhaya nje amacala hayi ukuthi siyawaphungula siyawaqeda nje siwashaya siwavala umuntu abuye sethi hey ongcono ngoba ngangiphephile kuneyinkinga enginazo ngaphandle lincashela libe linye lizongigweba ngikwazi ukuthi ngibalekele inkinga zami ngithi ukuhlalanya nomunyaka owodwa ngidonsa kodwa senimphungulele inkinga niyaqinisa lamasango umuntu othi ngezitha ngapha nangapha manje seyishaya baba izitha icala siyakushaya impela nje
asigeji siyakushaya nje. Icala inani lalo niyalisho la noma umuntu akanthinto ocingweni niyomtshela ukuthi kuba imali. Yebo baba, icala inani lalo liyafana nesigubhu sika number 1 ngoba siyawucela lo 16 kodwa sisho sithi sicela u8 uhalf kodwa icala alifani nesigubhu ukuze uzothatha inhlanhla. Omunye umuntu ufike ejahwa ngisho umuntu angathi hayi kodwa mama Ntshangase nginawo 6000 noma ngino 7 ayiphelele. Ngokomnikazi wesigodlo sasikwazi ukuthi wekwazi ukuzwelana nabantu. Leso sihle into yasekhaya. Ngokomnikazi wesigodlo ngabe sesiphambene nomthetho. Mase ngathi hayi ngoba wena awuphethe lo wa8 awuphelele ngesikwenzele. Limali ngebhavu lapha ekhaya ngoba khona umuntu ofisa ukuzogezwa nje kusuka inkinga kuyena. Yebo baba. Mawukhuluma ngokuzogezwa kusuka inkinga kuyena bese simnika inhlanga zenhlanhla bese siyamgquma simenzele konke simniki ibhodlela kunebhodlelana lapha ekhaya elikhona elincane esiligarantayo ukuthi hayi noma ngabe umsebenzi awutholi mawuphuma uphethe leli bhodlela ugcobisa lona ulikhulumise uhamba uyofesa ubuya uzofona ukuthi hey KwaMhlana endaweni ethile ngibiziwe ngizokwenza interview ngena ngale interview mawusu ubiziwe ukwenza interview uyafona futhi KwaMhlana ilanga elithile ngiyokwenza ngale interview ngenze njani siletha amakhandlela sikhulume noSKHUKHULA ahambe nawe uphumelele intweni zakho. Hayi suka Ningizimu Africa worldwide angabe ngisaninikeza udaboluda nginika inamba kokugcina simane sibaleke nawe ushaye njengamanje simkhoma ukhulume nalaba ogogo uthi gogo into ukuthi ngabe ngasizakala yini ukuthi kona niyakwenza ngoba ngeke bakubala konke Ningizimu Africa kodwa iqiniso lithi kusekhaya ukuphila la njengoba indoda yabo ibiphilisa abantu nabo basaphilisa abantu. Siphi inombolo wamasapho? 072 37 88 55 igcineni. Ningizimu Africa worldwide awenu awugcina boma amazwi nje ngawashaya nabantu. Ya amazwi ethu okugcina ngithi mina njengoba silana nje akukho nokukodwa enizosho ngaphandle ka number 3 ukuthi masiya lapha kulela khaya kaSKHUKHULA asinokuthola ngoba kunamakhosikazi niyokufica konke nikwazi ukuthi nani kufica kukhona. Kamasa mina ngithi nguMasango nje kwaMhlaba uyalingana esigodlweni sikaSKHUKHULA woza ku gambling abantu abasha bayishaya gambling ngithi woza uzothola inhlanhla wini lotho uqhuba umndeni wakho uqhuba ibusiness uqhube umuzi wakho wakheke ube right. Uzothola umunye umuntu mawuthi lotho nina nihlalele ningayiwini nomuntu onjalo ngiyaqonda ukuthi ulimi labantu abaphiwe lo msebenzi Ningizimu Africa babekhuluma ngelotho bakhuluma ngokuthi uphumelele kulento oyidlalayo. Yebo. Yolotho leyo. Ngoba kusuke ungezoyithola phansi. Kahle lelo gama selabekwe egameni lokuthi uthola imana. Injalo indaba. Sibonga kakhulu bogogo idlozi aliqhubeke liniphakamise siyazi abantu bazosondela kubuningi babo kanti futhi ngineshow yokuthi lento eyayincelwa abantu kuSKHUKHULA namanje isanceleka la kumina. Uthando lusekhona kulwamusi. Lukhulu uthando. Masufikile nje khona kulwamusi. Kodwa ke ngiyanitshela abalandeli akukho okushintshile ngoba ngithi akukho okushintshile. Masifika kuleli ekhaya siyazinza sihlale asirenti zikhona izindlu zokuthi sihlale asijaha ukuhamba ngoba isineke kufanele sibe naso. Umyeni wethu wayevele nesineke ngisho insuku ezintathu ubuyihlala kuleli ekhaya uhamba usuphethe umsebenzi uphelele ungasho ukuthi ubebambeyeke wangicaphunela lokho wathi hamba sokhuluma awuzile thilo umzothenga ikhothi kaBhiya lapha asizile ukuzokudayisela kufanele siqale ukupheka ekhaya size sinele ukuthi hayi sesimphekile manje samnika zonke induku ukufanele aqalele epheke kwazo bese ke manje usuthatha lokho okuthathayo usuyahamba usugeziwe. Hayi man asibonge sibonane kwivideo elandelayo. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalo yakhonizwa ngimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile
abahluphekile wona wesondela yeyishideli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile wona wesondela sondela emkhunjini kaNoah khona uzophila wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile nawe sondela emkhunjini kaNoah khona yebabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkhumbi kaNoah yeyigibela umkhumbi kaNoah nawe sondela emkhumbini kaNoah khona uzophila khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa